Hesitation. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Mental health is confidence, dreams and modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't. Ngiyamazi ukuthi azini mina njengoba emthunywe lo mfethu lo emthumile ukuthi kumele enimgodlozi angingeni kodwa iqembu lami ngizomdalela bafisi nami ngiyahlehlayo bafisi. Yeah, so into engikhuluma nabantu abanje. That's what I'm talking about. Yes, sambeni bafisi. Amazwi mfethu lo. Manje sure mfethu singamthola ngakuphi mfethu lo? Manje mfethu kuma sizothi short left mfethu. Sure. Mfethu asiza mfethu manje. Khona umjito okugwaza nobulala abantu kanzima kabi kabi. Kade le nto awu ngifika abantu asambe. Izile mama. Baba, ithini manje? Kanti umuntu ohamba nawe uyamazi emadoda azozafamba amanga. Baba, ithini manje? Ucabangani? Siyadlala nje. Hayi bafethu, siqhubeke nesidlala. Dlala ibhola phela mfethu. Dlala. Buya. Baba, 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 baba. Hayi bo mfethu, uyaphi? Mfethu. Mfethu, mina sidlala. Hawu lemjidi. Hayi bafethu, asadlala ibhola. Mfethu, mina vele wadlala ibhola mfethu. Hayi bo bafethu, lo mjidi athi ukhuluma yedwa, useyahlanya yini lo mjidi? Awufethu, angiziba manje. Ngiyabuya bafethu. Mfethu, mfethu, Masiya. Masiya mfethu, uphile. Hayi mfethu, buka mfethu. Kanti lo mjidi abafethu uyahamba. Yabo le ntana elokishini, lento yokuthi selokhu kufa abantu futhi kancane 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 nje njengepasi kahle yona. Nami njalo yabo nje, noma njengoba ngihleli nje la, ngihleli ngikusaba. Yabo nje sekufe ngisho umjida wethu manje. Yabona? Yazi lento futhi kanjani? Basho uthola nje la yabona. Yimi mfethu. Mhlawumbe yini baba? Angikwazi. Sungayisho. Bese singalokhu futhi silokhu futhi siyidoubt. Yabo. Kanjani? Into emele siyenze, kumele senze sure ukuthi sitshele abantu, silokhu sibaxwayisa ukuthi kube khona Bazosizwa imizamo kodwa esiyenzayo. Bazosizwa. Bazosizwa, ngeke bengasizwa mfethu. Kanjani? Sibachazela kanjani into esingayizwa labo futhi abangayazi? Plus futhi into eyihlophe mfethu ukuthi lento nathi asiyazi into yenza kanjani, yabo. Siyayibona kodwa yenzeka, yabo, isizwe ukuthi kuyenzeka, kodwa manje asazi yenza kanjani, yenziwa ubani. Ya, ngikubona, ngikubona. Ayikho inkinga, ungabuza baba. Lo muntu lona nibuza. Hayi bo mfethu, umngane wethu loya mfethu. Yabo nje simbuza, sifuna ukumvala mfethu, yabo, simcheck ukuthi ugrand. Indaba wena ubuzelani? Alo mdate lo wasweleka. Hayi bo mfethu, ngempela mfethu, iqiniso lento ukuthi lwamjida vele washona ngempela mfethu. Athi nami nje ngisanda nje. Ima mfethu, kwenzakalani mfethu? Asazona isitori wena vele. Kwenzakalani? Into ithi ngalo mdate lo, yena benosisi wakhe batholakala beswelekile. Uthi babulawa obani abafethu labo? Nami angidida le nto. Njengoba nami ngididekile, nami ngididekile. Hayi baba, ukahle futhi sikhuluma into engachazeki futhi. Wento esisho manje amaphunga kuphela. Mina-ke bafethu ngithe ngihlale mina ningikhona. Hamba vele, yikho into vele into echazayo vele, hamba. Umuntu futhi. Mfethu. Emagameni amathathu kaYise neNdodana kaMoya oNgcwele. Nkulunkulu onamandla, Jehova Baba, siza kuwe Nkosi Baba ngalesi sikhathi Nkulunkulu. Sizobeka kuwe lesihlala kuwo Nkulunkulu onamandla. Ithi Jehova ngenelela ngonyama yethu. Ngenelela ubeke Nkosi isandla sakho. Baba simboze Nkulunkulu ngengubo emhlophe. Nkosi abantwana bakho Nkosi abengaphakathi kwakho Jesu. Ithi Nkulunkulu onamandla susa amadimoni Jesu. Susa imoya emibi Nkulunkulu Jehova. Ngiyacela Nkosi Baba washo wena Nkulunkulu wathi uma thina siza kuwena siyintombazane Nkulunkulu. Senzele Nkosi singabantwana bakho Jehova. Siyazi Nkosi masithemba kuwena Nkulunkulu. Siyacela-ke ngonyama yethu sicela Nkulunkulu Baba ngoba sesicelile kuwe phakade Nkulunkulu. Senzele Nkosi singabantwana bakho Jehova. Siyazi Nkosi masithemba kuwena. Ngiyakutshela izawuphenza wala wala bafethu yethu. Awusho nje into usuyiphusha. Mfethu angazi ntwana. Kodwa le mpayi kumele ihambe. Ayazi ukuthi kumele sithole imali mhlawumbe. Kodwa khona into engicabangayo, yabo. Bamba mfethu kusenze mfethu kusheshe. Into engicabangayo manje. Akodwa sothi so avezi baningi mfethu abantu abayifunayo mfethu. Ibhelas phela itholakali kalula mfethu, singaze wazi ibhaske esitolo mfethu, sine-offer la boy mfethu, singamdlulisela le mpahla mfethu mina ngo-350 nje, asikho isimanga. Hey lapho ngeke anqabe. Cha mfethu ngeke aze anqabe mfethu, uswedi phela lo. La mfethu uma singathola le mali mfethu, sihambe sisenangeni mfethu, sithole nemikhambi mfethu, sizokwazi ukuthi sisize labantu lapho esilokhu sibabona mfethu, abasuke mfethu, phela ayikho mnandi le nto mfethu. Eyakukhohlweki mfethu, ngiyazama ukukhohlwa, ukukhohlweki mfethu ngalabantu, noma singayibamba nje mfethu, ngeke sibambe. Ngakho mfethu buka mfethu azi mfethu sengivesana ukuthi ngiphuphe izinto ukuthi engingazazi mfethu. Aniyabona, ingakho-ke kumele sabe sekulenyanga le izokwazi iyona izokwazi ukusisiza mfethu, noma umthandazi thizeni mfethu, kuyo umuntu ozokwazi ukusisiza. Manje mfethu sisahlelele. Manje mfethu sazi bani? Ayi mfethu asambe. Hayibo. Yabona mina mfethu ngisafuna ukuqhubeka mina. Mfethu mina mfethu. Siyayenza imali. Angisekho mfethu kule game. Ayi kahle bo wena mfethu. Ya mfethu into esisebenzele kanjena. Mfethu serious mfethu angisekho le game. Awuboni ukuthi ufake engozini la. Inkinga yani, inkinga yani. Wazi kahle nje ukuthi lento isilethele imali mfethu. Yona into esiphila ngayo ke manje lento. Ukuthi kwazi ukuyeka le. Ukuthi wena mfethu awu understand mfethu. Ayikho into engayi understand la. Ayikho nje mfethu into engayi understand la. Wena usungena amanzi emadolweni. Ngisho kanjalo. Usho kanjani pho? Buka ungayithathi kanjalo. Awukhulumi ngizwe. Awuyiboni yini lento mfethu uzosiqhatha nabantu. Uzosiqhatha nabantu. Hayi mfethu angeke mfethu. Awuyizwa futhi into engishoyo mfethu. Mfethu. So iyanja into esiphilisayo. Mfethu uma ukuthi wena mfethu uye lento le ufuna ukuyiyeka uyayiyeka nje uhlwana nayo phansi iyeke wena mina ngiyaqhubeka njalo futhi ngiyakushiya. Hayi mfethu. Mfethu ngithi hayi bo mfethu. Ngiyakhuza. Ungasho ukuthi angikutshelanga. Qhubeka. Wena lo bamba inkunzi la mina. Wena lo bamba inkunzi la mina. Wena bamba mina manje. Hambe. Indaba bamba inkunzi. Uba bamba inkunzi. Uma na umazi maluba angimina. Uzokhuluma nami phambili. Umthatha phi lo mfana? Ngimthatha lawe ma. Yebo, ngiphuma ukuthenga isinkwa lesitolo. Ngiyabona isinkwa ngisitholi. Ngiyambona lo mfana lo khona ngiyambanga mina kuthini avele size la kuwena sokhuluma nawe straight. Mntanami, awungixoxele kahle. Iphi ifoni yami? Ifoni yakho sesayidayisa. Hayi baba mntanami, Nkosi yami Jehova. Usungimshaya mntanami. Jwayela, Ngiyacela, ngicela Wajwayela, ngicela ungamshayi. Ngiyacela, ngicela ungamshayi. Ngibaselele. Akachaze ukuthi Ngibaselele. ifoni yami uyibekephi. Chaza mntanami. Ifoni ma yathathwa unkazimulo uyena wahamba wayidayisa. Mfethu thina sabona wena sibona sinawe la thina ngithi ifoni uzoyikhipha wena. Ifoni izokhishwa wena. Hayi mntanami ungamshayi. Wena ngane yami, chaza ukuthi udaba lakho lukuphi. Untshontshelani ngempela? Okay ma, udaba lami kahle kahle kwakunomunye ungathini umalume noma ubhuti kanje. Kwakuyena sasizwana naye wasithuma yabo. Mesithuma shuthi thina kunabantu esababulala ababili. Manje ababili eyi kove kwenzeka enye into. Yebo mfana wena yini leyo? Yini leyo mfana wena? Usesenze injingo mfana wena. Into lo straight khona izinto zakho lezo. Sijwayela. Ma, sasingaqondile ukukubamba inkunzi. Empeleni kwakhona into esasifuna ukuyenza nathi last ukuyisiza. Ngoba kunento esayenza kwabanye abantu ababili. Manje nathi sasingazi ukuthi singenza kanjani. Kodwa ngoba sengila ngiyathemba ukuthi usizo ngaluthola. Okay mntanami, yazi ngiyakuzwa. Kodwa angiyizwisisi kahle inkulumo yakhe. Inkulumo yakhe ilenga emoyeni. Mfethu awucacisi ukuthi uthini mfethu. Awucacisi. Kahle kahle kunemoya emibi lebeke silandele kahle kahle. Abantu ababili esababulala. Mfana wami ngathi uyinkinga nje. Ubulala abantu manje nini? Hey, mntanami, mawuthi abantu ababili. Awushi lezi ngane lezi zakaNxumalo. Usho zonke. Hawu ma. Hayi bo mfethu. Jehova. Wena ubulala uzwide mfethu. Hawu uNkulunkulu Jesu awusimanje. Thixo. Anyanyanya ke manje asimbophe lo. Asimbophe lo. Hayi ngeke mntanami, ngeke mntanami. Ayikho into esingakusiza ngayo thina. Siyosizwa amaphoyisa kuphela. Ya. Ngeke. Hey uyaboshwa wena manje. Uzothini? Asambeni sokubopha manje. Asambeni. Ungamlimazi mntanami, Hambeni. ngiyacela. Sikhali. Noma ungafanga ngaso kodwa uyofa ngesihlungu. Hey kayise kuhamba kanjani? Njengangisakwazi ukufuka indaba. Fuka amakhulu efingane, ayinedela lapha emakhaya. Unjani usigubhu? Hawu usigubhu ngezwa mhlawumbe. Wahamba unguhamba umfazi. Wahamba unguhamba umfazi. Yilo mkhoba kubo uGumede. Ugumede ududu uGumede. Uyabona le ngane leya laphana phesheya ezenziwa gogo. Nakuloko okufushane. Ake sengibuka lana-ke ephepheni-ke manje ayi kuthiwa iy'ngane zethu hhayi ziyaphela yilezi iy'paza lezi zamaPakistan hhayi iy'ngane zethu nje akufuneki manje ukuthi zibe kuthiwa yini umkhero umkhero wami amasimba zizoshona-ke manje hhayi nami ngihleli ngedwa phela ngithi ngihambela abantwana manje isizungu nje la kade ngibuka nala yini u-intanethi wakhona lo ngoba iy'ngane zangishena nama-laptop ngiyacabanga ukuthi lapho ezikhona zilele kamnandi ezulwini eyi kodwa heyi into nje eyasuke yenzeka nami hhayi akuhlali kahle kuyibehlezana sami nongubo yengane hhayi hhayi ukuthi hhayi noRebecca phela ngithi yingakho ukuthi iy'nkomo lezi iy'nkomo zethu emakhaya siyiqambe ngamagama abantu oRebecca nolunye nosifithi yinto nje eyenzakalayo noLucky Dube umfathi yena unoLucky Dube hayibo heyi unoLucky Dube. Ungacabanga bakithi, ungacabanga akho muntu. Sengifikile. Hayibo. Beka amakwebezi. Fire! Fire! Awuphumi. In the name. Ithini? In the name. In the name. Wasibulalelani? In the name of Jesus. Wasibulalelani? Wasibulalelani? Zwide wasibulalelani? Kusani. Zwide namkhathi sothola. Hawu, bazwide bengaqondile ukuthi iy'nkabi zami zizikumina. Bengithemba ndodana wami inkosana amafungase wami. Ungangibizi ke ndodana. Hawu ndodana wami ngixolele sothondose. Ngixolele sothondose nxumane. Ungayibulala kanjani indodana yakho? Khatshwa ungixolele ntombi kayise. Hawu ntombi kayise. Mbulali. Mbulali. Ngixoleleni. Ngixoleleni. Ange. Hawu.